One day you leave this world behind, so live a life you will remember. Hey T Squad, it's another day, same vlog. I don't have the energy to vlog. So nje guys, ngifake isikipha sami esimhlophe, i-jean yami le kade ngifakile enye vlog. Uma ufuna ukwazi ukuthi iphi leyo jean, hamba ubuka i-vlog. Ngase ngafaka ubhaqa bami aba black and white, by zebra, and then I'm gonna carry my Zara bag. I'm gonna carry my Zara bag. I'm going to town, guys. Ingakho ngenayo energy. MengeThekwini angibi nayo energy. Angiyithandi le ndawo ingcolile iyangidraina. Ngisho abantu abakhona bayangidraina. Baningi abantu abalaphana, guys, and mina indaweni nabantu abaningi. Boys me shame. Anginayo energy nje yabantu. Kahle kahle ngiyobheka i-outfit. I'm going to an event. Ithikithi lakhona kade ngalithenga, guys, and manje sengibroke, angisad. And ngibroke, guys. Njengoba ngeThekwini ngiyolihamba iThekwini ngoba ngifuna ingubo enhle. I have to wear i-dress enhle ngale ndlela le ngoba i-event ise-ICC. It's a gospel event, so nje kumele ngibe muhle. Angina ngisho bale nzipho. Inzipho zami enyaweni kuningi. Ngidinga ufana kodwa ngenelele ngoba kungaphezulu kwamandla ami. Kungaphezu kwamandla ami. Kodwa ke nonetheless, let's vlog, let's do this. We sign up for this. So nje na kanjani ngizovlog and le vlog ngizoyiqeda. Kade sengithi nje angifuni ukuvlog. Ngisho ngiyorelaxa, guys, ngangithi ngizovlog. Ngabona nganqena nje. Kufanele nganqena nje. But namhlanje ngithe usathani lo, ngiyavloga mina. So nje guys, asambeni edrobheni around CBD. So nje siyothenga i-dress enhle. Ngizohamba nani lokho ngishaya mame ukuthi ngiyafitha, ngizofitha nani. So nje yeah, enjoy the vlog, guys, and subscribe njalo. Subscribe ku friends. Lokho ngitshela subscribe ku friends, tshela nabangani benu nemndeni yenu. Subscribe, guys, tshela nabangani benu no cousin benu ukuthi abasubscribe nje. Ungene ku YouTube womngane wakho uvana usubscribe. Ngamtshela usubscribe ngoba abantu abazi ukuthi ku free. So vele ayikho into ezokwenzeka kuyifoni yakhe noma kama data yakhe noma kwini yakhe. So nje akho airtime ezothathwa ezodliwa. So nje kodwa isikhumba sami abasiyeke. Bye bye guys. Ngisawugibela text nayimali okurequesta ngeThekwini. Hey, ngoba ngifundisa ukuthi text angingayigibeli uma ngekho ngazi ngenze njani. Yabona ke, yabona joyela into. Life is lifing right now. Life is lifing. It's showing me flames, shame. Funa ungasho. Lately my thoughts got me distant, darker days.
show is starting without you. Welcome to the United Tour. We are one voice, one nation, under God. And today we are united under one roof, with undeniable proof that Jesus Christ is Lord. See our lives bear the evidence of this one man's obedience. See, it is because of this one man's T Squad, I could not continue vlogging because of copyright. Let me be your So guys, this is what I'm wearing. I'm gonna carry my Luella bag, wear my Mr. Price sandals, Mr. Price top, and Foschini jeans. Yebo, ngizogqoka lokho ke namhlanje. Hasigqokeni siphume sihambe ngaze ngalithi wema. Sanbonani, molweni, hello Bochons of me, hello T Squad. It's another vlog, it's another me, it's another day. Asambeni sotengishwamo. Sanbonani guys, it's another day. Asambeni sotengishwamo. I'm craving shwama and I haven't eaten the whole day. That's what I'm trying to say. I can't even speak ngoba gila mpile. Let's go and buy shwama guys. It's past 3 manje angazi ngidle. The only thing I had is ijuice yami, idayisosis wami esizayo nje ngokunciphisa ubuthami and ngaphuza itiye lami isalad tea for skin and digestion. Ngiphuza nje amathiphe kawu ungafake uthungu wahlanganise ngiphuza abababi kodwa isikhumba siyakhombisa ukuthi you are trying something. So guys, asambeni yehlake lelo nto njani. So guys, asambeni ke siyothenga ishwama. Asambeni siyothenga ishwama. Ngazi ngibuka ngala, ngabe ngibuka ngala. Asambeni siyothenga ishwama guys. I hope la ngiyakhona bazodayisa ishwama emnandi. Cabanga ngiyogibelela ishwama. But ngithunyiwe futhi so ngigibeli ngemali yami. Wavele ngithunyiwe kahle. But ke ishwama ke nayo ngengayithenga ngoba ngikaze ngidle. So asambeni. Hey guys, don't come for my zinkope, don't come for my lashes guys. Kunzima konakele inyanga itshekile nje yabona futhi ayinanokuthi inyanga itshekile ngiyanqena ukuzenza ngoba ngifaka ama cluster lashes mina so nje olelen imbazi zami nkosami ubhela nangu ubhela guys animazi ubhela nangu ubhela wami lo yami ngilala naye ngenza yonke into naye nje xoxa naye yonke into C1 mina naye C1 bye guys asambeni. Hey guys, ngifikile la Shoprite ngizothenga nyama amaqanda ngizobona ngoba namangazi sacabanga yonke into engizoyithenga nayisho sobona khona yeah bona phakathi. Let me be your muse. I'll inspire you in ways you won't believe. 50 shades and hues, tailor-made for you. Drew me in, get what you started. Go with your hands, can you bring
baby, when you want it, so when you got it, I'll be your peace. I'll be your peace. I'll be your peace. Your head, your teeth. Study my face, frame. Put me on the wall above the staircase. If you show me up, I'll be your peace. Your head, your teeth. First out the gallery. Can you handle me? Handle me carefully. I'll be yours to keep. I'm your centerpiece. Make the canvas speak. When you draw me in, look at what you started. Go with your hands, can you take my body? Stick is sweet, making love on the dance floor, baby. I've never been like this before. Chocolate coating, waiting for you to adore. You put your hand when you Sengibuyile ngithenge ishwama njengoba ngishilo guys, ngifuna ukuyitaste nani guys. Le vlog ngiyiqeda ngilambe aba ngihambe ngoba akaphathi ngisheshile maku past 3:06 manje ngisheshile. Sengizwe le shwama, I hope imnandi inkosi uba ngilambe kanje. Iyawaza le nto inokuba mnandana, gcwele amazambane kodwa ngokuthi unolethisi omningi nenyama eningi. Le igcwele amazambane kakhulu but imnandi, imnandi, baba kamnandi futhi. Papa yini guys, papa yini ngilambile, ngifuna ukudla kahle. Papa yini kuyehla futhi nale nto ayinasikhathi sami. Papa yini ngizobe nginibona. Love you lots, ke sana lwami. Bye T Squad, love you. Papa yini. Get your life, little mama, won't you get your life on?